Luka 4 verse 1 ubufakazi bokuthi uJesu akayena uNkulunkulu. Phezulu ithi ukulingwa kukaJesu. Umlinga kanjani uNkulunkulu? Ake sizwe ukuthi ngempela uJesu uNkulunkulu noma uyisithunywa. uJesu egcwele umoya ongcwele wabuya eJordani waholekela ngomoya ehlane. Elingwa nguSathane. uSathane ulinga uJesu okuwuNkulunkulu wamaKristu. Nilalelisise kahle le ndaba. Izinsuku ezingama40 akadlanga lutho. Kulezo zinsuku owamaKristu uNkulunkulu uyadla. Ngalezo zinsuku for 40 days wayezilile uNkulunkulu wamaKristu wayezilile akadlanga lutho. owamaKristu uyadla uNkulunkulu. Seziphelile izinsuku ezingama40 walamba. owamaKristu uNkulunkulu njani? Uyalamba. Walamba uNkulunkulu wamaKristu. Wayesethi kuye uSathane, uma uyindodana kaNkulunkulu yisho kulelitshe ukuba libe yisinkwa. Uma uyindodana kaNkulunkulu. Obunye futhi ubufakazi bokuthi uNkulunkulu akanayo umntwana. uJesu akayona indodana kaNkulunkulu kodwa uyisidalwa nesithunywa sikaNkulunkulu. Uyamuzwa uSathane uthini? Uma uyindodana kaNkulunkulu. Ukucacisela mina nawe ukuthi uJesu akayona indodana kaNkulunkulu kodwa uyisithunywa sakhe, ngoba uNkulunkulu uyena odale bonke abantu besilisa, uyena odale bonke abantu besifazane. Manje umntwana uzomenzana? Ngoba umuntu ofuna umntwana womfana umuntu ofuna ukwandisa isibongo sakhe, umuntu ofuna umntwana wentombazana umuntu ofuna amalobolo. Manje uNkulunkulu uzomenzana umntwana? Nangoku uSathane exazululela lenkinga ehluphayo namhlanje. Lalela uJesu mayesemphendula. uJesu waphendula wathi, kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu azakuphila ngaso. Esemenyusela entabeni ende wambonisa imibuso yonke yezwe ngomzuzwanyana. uSathane wathi kuye, amandla onke lana ngokunika wena kanye nenkazimulo yawo ngokuba inikwe mina, futhi ngiyinika noma ubani ngokuthanda kwami. Bonke labantu laba abakhonza uSathane abazazi ukuthi bakhonza uSathane, lamandla abayitshela ukuthi aphuma kuNkulunkulu, uSathane uphiwe lawo mandla lawo ukuthi abanike ngokuthanda kwakhe, abakhohliswe kwesikhashana. Nangu uyazikhulumela, akusho mina, funda nawe. Ngakho ke wena uma ukhuleka phambi kwami konke kuza kuba ngokwakho. Yamuzwa uSathane? Mawukhuleka phambi kwakhe uyokunika yonke into oyifunayo. Injabulo yesikhashana, kusho yena. uJesu waphendula wathi kuye, kulotshiwe ukuthi wokhuleka enkosini yakho uNkulunkulu wakho. Uyamuzwa? Akathi kulotshiwe ukuthi wokhuleka kimi mina ngoNkulunkulu. Kulotshiwe ukuthi wokhuleka kuNkulunkulu enkosini yakho. Kusho ukuthi uNkulunkulu uyinkosi kaSathane nenkosi kaJesu. uJesu akayena uNkulunkulu. Kusho yena ngomlomo wakhe noSathane bevumelana. Umkhonze yena yedwa. Umkhonze yena yedwa. Uverse 8 loyo ekugcineni. Umkhonze yena yedwa. Kungani uJesu angathi usikhonze thina sobabili? Umkhonze yena yedwa, akazibali yena. Utshela uSathane ukuthi kumele akhonze uNkulunkulu yedwa. Wayesemholela eJerusalema wamisa esiqongweni sethempeli wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu ziphose phansi lapha. Iyafika futhi indodana kaNkulunkulu. Uma uyindodana kaNkulunkulu ziphose phansi. Ngokuba kulotshiwe ukuthi uyakuyaleza izingilosi zakhe ngawe zikulinde nokuthi ziyakukuthwala ngezandla ungaze waqhuzuka etsheni ngonyawo lwakho. uJesu waphendula wathi kuye, kwathiwa ungayilingi inkosi uNkulunkulu wakho.
uSathane eseqede ukulinga konke wamuka kuye isikhathi. Uzwile? Straightforward. Akayona indodana kaNkulunkulu, akayena uNkulunkulu. Kulenzo lezi ezimbili akukho ayikho. Uyisidalwa nesithunywa sikaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu.